Uthi angihlebe ngiye omama ngenzela igama lami nalomculo uthi angihlebe ngashiye awu mina ngenzela igama lami ngenzela igama lami nesilo sethu sabambile isiko lethu uthi angihlabe nami ngashiye ngenzela igama lami bathi giya mfowakhumala bangithanda bathi giya mfowakhumala bathi giya mfowakhumala bangithanda bathi giya kuthi angihlabe ngiye awukenaniso ngenzela igama lami basebancane laba engibabonayo ngebelungeni ingozi basebancane laba engibabonayo ngebelungeni ingozi basebancane laba engibabonayo. Yimina unqesha ukabakayifuthe futhi angabhonje lokubabasela ugogo Agnes ngeminyaka yama-80s. Isicupha sengcuphela sicishe umihla phansi kwelasemfazini okwatatazela onke amadoda wakhala umkhuzi waqaqela wathi bashaye imfana ngoba nami kade kasengabaqala ngocotoza. Waseyithatha nje ubakuvela nto wayibeka le phezulu yamila amabhlomu yaqhakaza bayithanda abantu. Imfezi emnyama. Nginishaya nje kanje amadoda angisabi ngoba ngisicupho sengcuphela enisaziyo nami. Isagwaca sindize sahlala khona la madoda zashaya umkhondo zonke izinja zangasithola. Ngonishaya nonke madoda niyezwa. Ngisho ngaloshuni wami ngedwa manje nginganifica nihlangene ngoshuni kaMgqumeni. Nihlangene ngoshuni kaVeza uthando. Nihlangene ngoshuni kaBhekumuzi mfokaLuthuli. Ngaqhamuka ngaba ngedwa suka madoda. Ashaya ingoma madoda namanje basabathe izojika iyele kubo. Lutho. Longimile madoda ngishanje lokho mangisabi ngoba ngiqhamuke eRockville emadwaleni madoda. Futhi ngiyohlala ngibonga njalo ngokungeseka ningithathe ningibeke endaweni lonke izwe lazi ukuthi ngiqhamukaphi. Thina siyamfo kaNtshangase madoda hawu. Asethula kancane uxo lapha wathi hayi. Ngabe sikude kabi phela thina inkinga nje iyodwa. Khona sitokhe emva komholo. Thina solokhu siyiphushile nje madoda noma kuthiwa liyanetha. Noma kuthiwa liguqula amafu. Noma kuthiwa kunesithwatha. Noma ngabe kuthiwa siyavalelwa. Noma yini bhoza yami. Ngiqhumisa ngempama nje madoda ngihleli phezulu kwayani Smith. Yangithintela nje uthuthana umfokaNdlovu madoda ewu. Ngoba phela kade sayiqala lento sineminyaka eminingi ngale ndlela exa ukwenza kusuka ku-2009 kuze kube yimanje. Ngithi Ndumi, China yoyo, Cebo, Chobani, Sanele, Thobi. Bafana bakithi asiyibambe nje sithule sithi du. Cacise phela thina siqhamukeni muthu madoda. Mi. Mina Ngebelungeni ingozi basebancane laba engibabonayo ngebelungeni ingozi basebancane laba engibabonayo ngebelungeni ingozi basebancane.